Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kunento evela la social media banye bayinake ngesikhathi izingane zifike eScience njengoba behleli nje sebesenkantolo kunamacala avelayo. So uSibindi uhleli esihlalweni engathi lwandle vela la comment section. Umseleko-ke uyichazile le ndaba wathi ulwandle utholakala emshadweni okumenza ukuthi abe inkosana. uSibindi umdala kunolwandle okumenza ukuthi futhi naye abe inkosana. Noma mkhulu futhi ngalesa sikhathi beqala ukuyiveza because bekuyila kuzohlangana khona imindeni yamakhosikazi nowakamseleko bayichaza lapho-ke. Noma mkhulu wayichaza ngendlela efanayo wathi njengoba uSibindi emdala akusho ukuthi uyinkosana yedwa. Nolwandle naye njengoba first son emshadweni akusho futhi ukuthi uyinkosana yedwa. Bebekwi-page elilodwa ngaleso sikhathi. Sahamba-ke isikhathi kwavela indaba yokuthi abafana bazokwabiwa, siyadlula lapho. Lena yokuthi mhlampe why uSibindi ehleli ulwandle engahleli, wathi umamkhulu uma umseleko efika kuyena akame kancane. Wathi mayesejika eceleni esebheka thina esekhuluma eseyedwa wathi indlela epolite yokunqaba lokuthi akame kancane. Umseleko ubelobe efika-ke kumamkhulu ethi sekufanele ulwandle eqale ama-duties akhe. Okusho ukuthi ngenzeka ngempela ukuthi uSibindi uhleli esihlalweni sikalwandle ngoba ulwandle usame kancane. uSibindi uhleli lapha ngoba phela nanku eseyi-polygamist yakusasa. So manje yonke into ibheke kuye noma uhleli ngoba kuyisho yakhe. Kodwa kuleyo inkosana uthi umseleko otholakale emshadweni omdala babambisene. Uma esebanika imisebenzi, mangikhumbula ku-season 6, ngingakhumbuli ku-season 7 because season 7 aze ngiwubuke guys. U-season 6 uthe uSibindi uzogxila kakhulu kumabhizinisi. Ulwandle uzobheka izinto zasekhaya. Okusho ukuthi ulwandle kumele iqaleke indaba ey'phathelene nekhaya, izinto ey'balulekile. Into estrange-ke uSibindi mayekhuluma nobaba uNdabeye uthi yena ngiyaxolisa. Uthi uSibindi mayekhuluma nobaba uNdabeye yena akagxilile kumabhizinisi asekhaya kodwa uyi-hustler. Angithi ubaba uNdabeye umbuzile ukuthi njengoba uqala le journey lithini iphakethe lakho because indaba yephakethe ibalulekile mawuzoba nesithembu. Qale wahleka-ke guys. Kuzoba sengathi ngiyamsukela manje ngabuka ama-episode uSibindi uyahleka mayebuza imibuzo ebalulekile. Qale wahleka, emva kwalokho wasethi yena akekho kumabhizinisi asekhaya. How? Nje samuzwa umseleko ku-season 6 ethi uSibindi uzoba kumabhizinisi, into ey'phathelene nemali, ufunda kwamabhizinisi kufanele elandele yena ngemuva ebabela imisebenzi. Ulwandle yena kufanele ebheke ikhaya. Baze bathi ama-viewers aku-season 6 mhlawumpe umamkhulu ucasulwe yilokho ngoba kube lapho umamkhulu ephuma negama lokuthi umuntu kufanele umyeke enze into ayenzayo, le yokuthi akumiwe kancane indlela epolite yokunqaba. Yingakho-ke ulwandle-ke singamboni kwizinto ey'ningi. Umamkhulu uthe akumiwe kancane. Ngesikhathi kumiwa kancane usazo-understand-a le position yalwandle ukuthi ithini. Ulwandle-ke nangathi akasekho lapho ngoba khona la ekuvela khona indaba le ye-cleansing ceremony or ritual le bebeyenza. Athi ulwandle esebuyela kumamkhulu yena wafika kuney'nkinga emhlabeni, uzosebenza phezu kwalezo y'nkinga. Mawukuthi wuye ozodala iy'nkinga azikhali. Engathi ulwandle already umamkhulu uyambambezela. Kodwa bengize lana-ke ngizochaza le
eyenkosana ngendlela kababa uMsiliku. NgesiZulu-ke angakagcwaliseleki guys. Nibonile? Kuma-TV show ade siwabuka aveze isitori esicishe sifane nalezi. Ngikhumbula i-The Throne, mangaya kwi-The Throne ikhona indaba yamadodana amabili, i-Queendom, nasiphi kodwa kuba nombango. Lezo y'tori nje sengenzela ukuthi uyibukele ukuthi u-enjoy yabo, ube nomqondo mhlampe uzothola enye i-perspective yenkosana ukuthi kuba kanjani makunomama ababili, kodwa laba-ke abalwe ngoba ubaba ukhona uyazama ukucontrol isimo. Inkinga ubaba mayengasekho asishiye-ke le ngoba asingene kuyona. Mina bengizochaza ukuthi-ke mhlampe mawubuke lapho ukuthi hayibo u-season 2 sekuba uSibindi manje, kodwa khona sidlebene. Niyabo uSibindi lento le enimkhuza kuyona ku-social media yiyo le akuyo. Angithi yena bekufanele vele enze nje kube i-storyline iqonda. Yabo manje uthi ngoba i-storyline asibanga khona, asimazi noma ukhompyutha nolwandle yini. Angithi wadlula kanje umamkhulu uMacele, wadlula engathi akukholi ukuthi eceleni kanti kukhona. Wasi umamkhulu esele la okunopende khona omhlophe kwakhe lapha ekhaya, wabuya omunye. Nansi ingane nayo ididekile, ayididiwe yiyo vele le maths le. Hayibo uSibindi, ngiyayibuza ngithi phela wayengeke athi laphaya kuleya season isithembu simhlule sikubuka, wayexakwe yini le yayigxilile emqondweni wakhe, le wayibuka wayitadisha uthi la this my fail. Jiki uSibindi, nazi iy'ntombi seziningi, hawu nazi ney'ngane. Ile maths le nayo le maths iya-contribute, le yamama nomama ngapha. Ngoba manje ney'nkulumo ekhona la ey'shayisana khona mawuzolalela bekhuluma kuthando nesithembu. Ikhona yona leya nto kodwa ayikho kangako, ukusho ukuthi-ke ubaba uyasicontrol isimo ngoba nalapha kubizwa imndeni la uMakhumalo athenga igrocery. Ngiyaxolisa. La uMakhumalo afika khona negrocery ebusuku yawo wayifihla. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami, yazi angikho ngisho right, ngicela ningangithethisi nalesi sifo lesi iwufuzo ngathatha kubaba, nobaba umexoxa izinto uyahleka yabo. uMakhumalo ngesikhathi ethenga igrocery yafihlwa yangabonwa yabona isiphekwa. Ngabe hayi buba kwethu lapha eMzimba indaba zakhona ave yihlekisa ezinye. Kuleyo kuhlangana kwemndeni, wathi uMseleku ufuna ukugcizelela phakathi kwemndeni iphelele namakhosikazi ekhona onke, kodwa ukufakazi kuyoba imindeni yabo ukuthi uLwandle uyinkosana noSibindi uyinkosana. Khona sayibona indaba efuna ukulungiswa ngoba sesimlalela umamkhulu sithi mamkhulu uthini engaqedeli. Mayenika kaphawuli kuvele nje ayitshekisele ikhanda yabo, ethi akahlangene ney'nto ey'ningi kodwa uhlangene. Mayingane ididekile, niyabona ingane isididwa yini manje, ngoba manje ngathi khona nokuthi ngifuna ukuyiphruva kubaba, uyabona mawubukisisa khona into ukuthi ngifuna ukuyiphruva. Kodwa-ke asiphilisi-ke guys into engekho. Mina ngiyayixoxela nje nani ukuthi si-enjoy ishow, angiphilisi into engekho. Awukho umoya otheni phakathi kwey'ngane, kubazali asilazi iqiniso labo omama, kodwa uMseleku sike samuzwa-ke esho ukuthi bobabili bakule position, kodwa isitulo sisodwa, isihlalo sisodwa ubabekile bobabili ngoba ephoqwa indlela ashade ngayo ubaba. Khona kubuye kube sub Queendom, sabu The Throne,
kwisibaya kuyenzeka into enje angisazi kwisibaya sengisikhohliwe into engikhumbulayo nje yamgijima. Yo guys, ngiyabonga isupport yenu. Abanye bayaxabana nami la nkosami. Yazi ukuthi ungalandelana nama-comments abaxabanayo ukuthi ngifuna bebe ne-understanding yento engiyenzayo ukuthi okunye akujulile bakwethu. Anginamandla kuyimanje. Alikho izwi enginalo lokuphilisa into engekho. Ngisuke ngibe nalo wamqondo wencwadi yabo esasiyifunda. Ngoba phela incwadi yokuthi wawuthi ufundwa kube nemibuzo obuzwa yona, kube nokuthi-ke understanda kanjani into, noma ngingasayizwanga into ebekwe yi-TV, kodwa ukubona laba abavelayo ukufunda isimo sabo, umndeni masuyawubuka ukuthi umndeni ume kanjalo, ngisuke ngisebenzise lokho-ke kokunye ngizwakala kube ngathi sanganekwane. Yabo nje eyamayeni noMacele ngiyibuka kanjalo ukuthi hawu, awubukanga eceleni Macele, ufike kanjalo lapha phambili ungaqazanga zonke indawo, kusho ukuthi nje abekho omakhelwane ababehleba ukuthi khona inganyana, ukuthi khona i-blessing, abekho. Nosisi kaMseleki kusho ukuthi wayengakamjwayeli, sesiyasho phela sesiyahleba, wayengakamjwayeli. Ngoba phela omakhelwane babezosho ukuthi hhayi, khona bekhona isikhathi eside. Futhi omakhelwane isikhathi esiningi bayathanda ukunamathela lo ofike kuqala, omakhelwane babezosho nje ukuthi hawu kanti muphi lo kuhletshwe, yabo bekwesiphi lo. Manje Macele uthi nje ayazi yonke leyo nto, uyifice esemshadweni. Nakhona umamkhulu siyamkholwa ngoba siyabona ukuthi hhayi, makukujikajika kwenkulumo ikhona nayo into ebuye imdide. Kanti iyashawa-ke imethi lapha ezansi, imethi iyashawa futhi uyishaya ngale ndlela lo mamkhulu uyishaya ngayo, ngoba phela umamkhulu naye suke sibambe la kuMseleki ukuthi uMseleki uthini, mase simlalele ukuthi uba uMseleki uthini, silalele ngapha ukuthi ezansi eMzumbe kuthiwani. Mase kukhulunyiwe eMzumbe mase siyabona ukuthi kukhuluma abantu abawu-2 la bayaphikisana. Mase yasho kumamkhulu ukuthi-ke ezinye izinto ziyashintsha mase kufikwe ngapha, kanti ngapha kuthiwa lokhu kusho womusa. Yibona manje loo nto ukuthi sisho ukuthi phela thina shazana kudala into enjengale ngiyazi ukuthi ngingaze ayikhulume. Kahle ubani osho lokhu? Sezose ngixoxa inganekwane. Cha, uMayeni noMacele bayaphikisana kodwa ngeke uze ubone, ngoba baphikisana ngoMseleki. Sizwa amagama ashiwo baba uMseleki ukuthi lokhu ngoba uMayeni engakuvumi kushiwo uMacele, lokhu okushiwo baba uMseleki ngoba uMacele engakuvumi kushiwo uMayeni, ngoba bobabili bayazi ukuthi ucabanga 1 2 3, ucabanga 1 2 3 mase kuyaphikisana. Lapho bengithi ngizonitshela ngenkosana, lokhu kukhuluma kwami kakhulu angasazi nami sekuvele kweqele. AsikuMseleki womdala ukhona, othalele emshadweni ukhona. Manje sesithola lo mdala ukuthi ungathi uyazama ukuyiprova. Kodwa yonke into ayenzayo sesikhuluma iqiniso ikhomba kubaba. Nakuba phela engamluleka kodwa ukubuka into eduzane. Mhlambe kube khona futhi ngokuthi ufuna ukuyiprova asazi. Guys, bye. Ngiyabonga ngesupport.